awukho umuzi maNazaretha ongakhiwa inyanga. Ayikho indlela engakunika ukuphumula komphefumulo oyoyithola enyangeni. Omunye uyazakhetha ukuthi ngcono kube uyena inyanga. Bakhona abanye umuntu ulunguze manje ngekhala endleleni ebunyangeni nakhona la. Bakhona abantu abanjalo. Ngoba ufike lapha bathi hayi ubani othi ufuna ube inyanga. Uvinjwa yini lo khokho wakho? Uvinjwa yini lo muntu wakini akhulume nawe? Nixabene ngani ukuthi angaze ayokhuluma indaba enjalo kumuntu wakomunye umuzi? Abantu abadala laba abafani nathi. Thina uyaphuma nje nendaba yakini uyongena komunye umuzi. Fika uyikhuluma iqedwe ithi nya. Namathaza khona ihlisi. Abanye bamemezana ngakho. Laba abantu abawomakhelwane bakwazi kanjalo. Ukhona umzimba womuzi. Ukhona ingqondo yomuzi. Ukhona umphefumulo womuzi. Ukhona umzimba womuzi. Ukhona ingqondo yomuzi. Ukhona umphefumulo womuzi. Lezi zinto zontathu kumele zibe khona. Kumele zibe sendaweni eyodwa. Xhumane kahle ngendlela eqondile neyiyo ukuze kube ikhaya eliphilayo. Umzimba womuzi izindlu lezi nabantu abakhona egcekeni. Nezinto abanazo. Ingqondo yomuzi umthetho wekhaya. Uma ikhaya konakele ngasengqondweni akulungi. Noma ngabe umphefumulo ukhona, noma ngabe umzimba ukhona, kodwa akulungi. Ngithathele nakha. Awungithathele nayo into. Ngilaleliseni kahle lapha endlebeni zenu. Ngoba njengoba ngikhuluma nje abantu abaningi lezi zinto engiyishoyo zibabambile. Zibabambile. Thwele usizi ongaba kalithwele cha. Kodwa ubanjiwe. Inelwe kumnyama. Uma umuzi ungenamthetho
weqiniso lo muzi awunakuphila noma ungakhona kodwa ufana nomuntu nje mayingqondo yakhe ingekho kahle enengqondo engenhle akukho lutho olusilalo enzayo uhambe eyisakaza nje alanda udoti awufaka ekhaya ingqondo yakhe ayiqondile kahle nekhaya libanjalo ma ingqondo yekhaya le engithi umthetho wekhaya ingalungile akubi bikho kuthula lapha ekhaya awulungi lo muntu lapha ekuphakameni ngiye ngixabane nabantu abanye sibanga leyo ndaba yemthetho yomuzi wasekuphakameni ngiye ngithi manje ngibone sengathi sebeqhelile kuyo sebeqala eminye engasiyo imithetho yomuzi wasekuphakameni kodwa ngisuke ngingaqondile ukuthi ngilwa nabo cha ngisuke ngingaqondile ukuthi ngilwa nabo ngisuke ngizama ukumbuyisa vuselela ingqondo ngoba uthinta ingqondo yomuzi kaNkulunkulu umoya umphefumulo wekhaya uNkulunkulu neyidalwa uNkulunkulu neyidalwa noma ungaba khona umzimba womuzi zibe khona indonga nabantu kodwa ma lezi zinto ezimbili zokugcina engiyibalileyo zingekho endaweni efanele lo muzi uyochitheka noma kungathatha isikhathi esingakanani lo muzi uyophela bakhona abantu engiye ngibatshela uyabona ukuthi umuzi wakho uyaphela na cha afika ingelosi angiyanga ngayobheka idlozi la kubo ngibuka nje ezinye izinto ezenzakalayo ekunyatheleni kwakhe ezithi emzini lo akubo umphefumulo wekhaya ingqondo yekhaya yikho kakhulu ma ingqondo yekhaya ike yaphazamiseka umphefumulo uyaphuma ma umuntu eshayeka ekhanda washayeka kabi umphefumulo uyaphuma umuzi nawo unjalo ma ingqondo yomuzi ingekho endaweni efanele umphefumulo wekhaya uyaphuma idalwa noNkulunkulu lokho engikhuluma ngakho engithi kumphefumulo womuzi akubi bikho lapha ekhaya akusizi niyobanaka ninodade wenu abahamba ebuncaneni babo umcabange nje noma umne wenu umcabange nje wahamba ebuncaneni bakhe abanye ingane zamantombazana ayikhuli ezinye ayikhuli ngengqondo ezinye ayikhuli nangamazinga empilo akuphumeki lapha
iyogana cha abanye abantu angangeni kuTubhane longena kanjani udade wabo sekhulile uthi kuzokwenzeka kanjani ukuthi ngeqiwe ingane ikhule yona mina ngisale ngemva na bakhona abantu abanjalo njengoba sikhona nje nakwezinye indawo abantu bakhona abathi ngokwenzelwa izinto ezithile ezimkhombisa ukuthi usefike esigabeni sokuthomba bese konakala yonke into yakhe esikhundleni sokuthi iye phambili hlehlele emuva khona olwayo udade wabo uyalwa ukuthi ngoba ingane lena kwenzeke kanjani ukuthi ukhuliswe yona mina ngisale ngemva na uma ngikhuluma ngezinto zakwaJuda abantu bavula amehlo bengilalela uma ngikhuluma ngezinto zakini ezisegcekeni lakini nezibuwe awungizwa angazi kwenziwa yini angazi kwenziwa yini kodwa ngikhuluma ngendaba yokuphuma endleleni elungileyo into encane nje kodwa ukubuyela kuyenzeka kungabi lula njengokuphuma kuyo into encane nje namhlanje sizama ukulungisa indaba eyinhloko lapha kumakhosikazi asazi ukuthi zaduka kanjani ukuthi ziye kule ndawo bese zikuyona ngoba mina ngifikela ekhaya sezile yonto kodwa manje ngithi ngiyabheka noma amafoto nihleli nenkosi ayifani lento ayifani lento ukuthi lokho okunye kungene kanjani kasazi angazi noma ukhona umuntu ongangichazela kwasuka umuntu wathi hayi asishintshe senze nje ngibona mina ukuthi kuye kube umoya nje ungena umuntu oyedwa uyothi kuyasuka noma uyayithanda lento noma uyayithanda noma uyayithanda noma uyayithanda kuyagcina sekugcwele kubo bonke abantu kanti into mawihlo wayithe yenze kanje naye khuluma iqiniso awukwazi ukuyiguqula ngikhuluma ngoShembeke ukuthi awukwazi ukuguqula into uShembe athi ayime ngendlela ethile kuthiwa ukuhlubuka lokho okuphelele nje suke kungasele lutho ngiboyinaka izinto uShembe athi zenzeni nezinto athi ningazenzi nizenze nje ngendlela leyo athi azenzeke ngayo ningathi nisuka bese nikulungisa ngendlela yenu ethandwa yini ngoba ikhona lokho ukuphuma komuntu endleleni elungile kodwa ngikhuluma ngendaba yamakhaya lokhu kukhona nakho lokhu njengoba ngikhuluma nje ngoba na umthetho lo wamakhaya umthetho kaNkulunkulu aye uphathise abazali benu amakhaya enu niyowaphatha kanje
abantu abanye bayinzalo impela yalapha ekhaya bakushiya oyise okuningi noyise emkhulu bakulahla okuningi ababe besafuna lutho base behamba ngalokho uShemba ayithe akhanjwe ngakho bona bafica lapho kuNazaretha kodwa kuthe kuphakathi wayeseqale secosha into ethile wayiphosa lapha ebingekho kodwa ngiyaphuma kulento ebengikhuluma ngayo okuyiyona ebengifisa ukuthi nilalele kahle lapha endlebeni zenu ngoba nihambe niyisakaza nje nihlukene nemithetho yamakhaya uyihlo abazali benu anibahloniphi anandaba nabo phathi ke ma umuntu eke waganwa omunye ingqondo uyayibona semde kakhulu lo mzali wakhe seyintuthane lapha phansi abanye baphathiswe imizi yoyise ngobukhosana onina basekhona kodwa akukhona elilodwa izwi uninathi mayilibeka alale cha ngani uyena inkosana uyise wathi bheka lapha wayethi khwela phezu kanyoko inekhanda lakhe wayethi unyoko kasekuyena umzali wakho mina ngikwazi lokho ukuthi ma umuntu kuthiwa uyinkosana ekhaya sekhwele phezu kwamakhanda nawo nina noma nelikanini ahlakaze lapha ekuphakameni uma ungakwazi ukuhlonipha ulahlekelwe ukukholwa usuke sewuhlubukile nje uma kubalwa abantu noma ubabala ungazishiyi nawe ngakulapha ngoba usuke usuhlubukile Sathane usuke sekuthathile wakubeka ngaphandle komuzi wasekuphakameni kodwa ungaboni ningavumi laba amakhosana ukuthelwa abazali benu ngenyembezi omama benu ngamagama aphuma emlonyeni yenu noma benikhuza cha hayi kanje umuntu aphikelele kuyisiqalekiso lokho noma ungathini noma ungathandaza uthini kodwa ma ungamhloniphi umzali wakho njengoba nilapha nje uhlubukile lo mthandazo uthandaza kuwe awuthandazi uNkulunkulu angikhulumi ngendaba yokuthi ma umuntu ethi phuza utshwala cha ngoba basuke bengasho njalo abanye abantu abakholwayo suke kuphuza ezindleleni ezinyo zenzayo ezimbi iso elikolodela uyise leledelela kula kanina likhishwa amagwababa ngasemfuleni lidliwe amathwana okhozi
kuye sefile lo muntu qala kokuhlakanipha umesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi hlonipha uyihlo uhloniphe unyoko. Lapha ke kuphakameni bonke abantu siyabahlonipha. Ma umuntu engafundisekile lapha ekuphakameni uyabonakala ngokuthi angabi nayo inhlonipho. Noma ehamba nje la egcekeni hambe ungathi uhambe ehlane. Noma ekhuluma kube sengathi mhlawumbe ukhuluma emzini wakhe. Akafundisekile. uShembe wayehlonipha namhlanje usahlonipha. Uma unomzali wakho uzalayo ungavami ukuba nenhliziyo elikhulu. Uma ekweluleka, uma ufuna inhlanhla ungavami ukuba ungamnaki noma ulambile noma unjani noma wembetheni. Akuvamile abantu abanjalo athi maye sehambile noma emhlabeni abuye athi hayi ngihambe kahle. Akekho umuntu nakwaba fika ekhaya abasezulwini nabakoyise owangena ngokuthi wayengamhloniphi umzali wakhe, wayengamnaki unina, wayengamnaki uyise. Ukuba masingabuza nje ukhona indoda eyangena ezulwini usibanibani yabuya yathi hayi mina ngingenile ikhambini na ngoba ngangingabanaki labazali bami. Abaningi abantu abanjalo basemajele. Hayi lapha emhlabeni. Kwelizayo baboshiwe. Niboyiqaphela indaba yalaba bantu enibahambayo kakhulu sebebabili manje abantu ngikhuluma nabo lento. Ngikhulume oqala nangu uNgobesu engiye ngifakazise ngayo. Ngoba wayehamba naye. Fike kuphakameni uthi ngicinga inhlanhla yami ngiphelela ngisenalutho ngiyahlupheka. Kanti nganginezinto ziziningi. Ukuhle nje. Kodwa manje angisenalutho ngisho okodwa. Ngithe mina ukhona yini umuntu owamlandayo wamfaka lapha emzini kayihlo. Uthi uzolungisa inhlanhla, uthi yebo khona. Ngamlanda umuntu ngithi ngenze ukuthi inhlanhla yami ingahambi. Izozihambe nje uyayazi ukuthi ifike kanjani. Lo oyilethile uzobe eyibukani ihamba. Ma wena usenza kahle. Walanda lo muntu wamfaka lapha egcekeni. Wabona inhlanhla umuntu wahamba nayo yonke. Uthi emva kwalokho ngathi ngibona kwakuqala kuncipha imali. Kwancipha ukuthi kwaphela ukuthi kugcina kwakuphela yonke into njengoba nginjena nje.
anginalutho. Umuntu wabona isiwula ifa leyiwula lidliwa ihlakaniphi wabona isiwula wawola yonke into le ngenisa umuntu emzini kayihlo awumazi uthi ubona idalwa awumazi noma lento athi uyayenza lapha iyona noma kakuyo wazi ngani noma uphuma noyihlo wazi ngani noma uphuma nogogo wakho ngoba uye uzwe ngaye lokho akutshela khona ukuthi lokho engikwenzayo ngenza ukuthi wazi ngani ngakufunga yini lokho engikugqibayo ngenzela kube nje ungakufunga yini wazi ngani uzohlalelana uyihlanga phumi ngoba wena onike umuntu imvume wathi akamthathe uma sihamba ngalolu hambo asihambi ngoba asinotho cha sihambisa ushembe sihambisa umkhululi weziboshwa sihambisa uNkulunkulu wasekuphakameni kubantu abafana nale ndoda engikhuluma ngayo nanje ngoba silapha emanzimeleni asizile ngoba khona utho esinalo noma khona utho esithi siyilo cha silethe ushembe uyena usibizile wathi bantu bami ngiyemanzimeleni ngiphelezeleni uyazazi iziboshwa zakhe ezikhona indaba yasekuphakameni ningaboyibukela phansi ngoba usuyembethe ingubo emhlophe laba bantu engikhuluma ngabo abantu ababengayembethe ingubo emhlophe ungathi cha khulunywa nami ngoba abanye abantu uba isiboshwa engazazi ukuthi usejele kuze kufike leli langa esifika ngalo lapha emanzimeleni abayabika into uNkulunkulu athi cha akukwazi kuye kuze kuvele impande yalento ayithwele